Inabenyathi kandaba ejame ngomkhotho phezulu komzimvubu namaponda esabile nokuyehlela. Sisibambe emsileni ke manje egcineni ngci la sisikhona ke manje. Sino Gatsheni la Nquthu. Gatsheni awusithatha usibeke. Nakho kuyanetha la niyanetha. Ujuluka umazi ethi nganoma imvula noma imjuluko akucacisa iplatinum. Awusithatha usibeke baba platinum ukuthi khamba kanjani. Yini le ekwenza ukuthi uzogxuma lapha noma kubanda ngalendlela esimanga. Kuphina lapha kufinyelela khona umbukiso ngiyabingelela uGatsheni ngidabuka lapho Phongolo Duvane kwaNkundla. Abanye bangazi ngama hate abanye bangazi ngeplatinum. Umuntu sengayikhethela nje ukuthi yena unone Khona kithi siyabonga kakhulu ngokuthi sibe ingcenye yakho njengamanje la Nquthu. Ngabe kuthini ukuyibongela kwakho kumeya noma umkhandlu la Nquthu ngokuthi ukukhumbula mangabe wenza umcimbi njengalo ukuthi nawe ucela ukuthi ube khona uzokwenza lo nto odume ngayo le ukujabulisa abantu. Ngibonga kakhulu kumhlonishwa umeya ngento ahlezi eyenza ngoba likhona iqiniso lithi akona umcimbi wokuqala lo. Uba meya ungumuntu osondele kakhulu emphakathini, so izinto ezifana lezi ngempela fanele siyibonge ngoba ziyintuthuko kwazona zizodwa. Akudingi ukuthi mhlambe uhulumeni ezelethe ukuthize kokona lokwenzakala ukuthi abantu besibone mahala kuyintuthuko kuyingxenye yentuthuko nenye ngakhona kodwa nje nakho lokuyingxenye yentuthuko. So siyabonga kakhulu umphathi wale ndawo ngiyawubongela ngokuthi uthola ingqayizivele vele ethi kulifana naleli. Futhi mawuzokhumbula umphakathi wale ndawo kulolo thuba lelo libamba ngezakhe zombili ngoba uyabona izulu liyana kodwa bathe sizolibamba linjalo ngoba liyithuba eliyinqanzi vele. Bathi noma ngabe uGatsheni angangena ngakusasa lokhu befika izolo labantu Gatsheni laba ngo10 ekseni ngoba kushala isikhathi lesi lokhu bela belindile liyana liyabalela leza yonke into lifaka umoya likho into engayenzi. Ngiyabona kuyiqiniso kubakhaza la Nquthu ke vele imakhaza kodwa abantu baphumile ngobuningi namanje basalindile sekuze kwaba ngakusasa ke njengoba sekumhla ka28 namhlanje kodwa abantu basekhona. Lokho kusho ukukhulu ngempela akujwayelekile kwezinye indawo ngabe seculo iduro nje. Awusithatha usibeke ngizokhuluma indaba zama platinum. Ngabe ibhodo lisanda kuphakwa lelo eligila lezomanga. No, i-album ka2021 kodwa kusho ukuthi nje indlela ibihamba ngayo ize yafinyelela platinum yafika ku gold nganga-decide ungayilanda igold ngoba igold bengiyibona nje yena i-achievement kodwa nje engenkulu kangako but mase sifika ku platinum ngibukile ukuthi kufanele ukuthi ngiyilande uzokhumbula kahle iplatinum sasigcina ngo2005 lapha kushini umuntu ekhaya. So ingxenye yomlando le ngithe ngempela ngiyabonga abantu bakithi ukungeseka ongaka ukuthi nami ngivele ngifike emculweni kuya kuleya ndawo edelelekile kodwa bakwazile ukungisupporta until ngifinyelele platinum. Elingakaze lishawe umuntu nokho kulezizukulwane esikuso bengalishaya abanye futhi enye into ekhona wemhlonishwa iplatinum ishayeke ngealbum alishayekanga ngesingili. Kulula ukushaya ngesingili mawuqhathanisa nokushaya ngealbum. So nje ngiyabonga kakhulu into engenzele abantu. Ngiyabonga kakhulu. Ngeke ngikhuluma indaba zabantu kodwa nje sibonga kakhulu qhubela kithi ngethuba osinikeze lona ngakho konke nje lokuyinikela kwakho emsebenzini wakho ohlomkhulu. Ukhona umsebenzi omusha olonyaka ophekwayo noma usuphakiwe? Ngibhizi nje ngisestudio njengamanje wemhlonishwa kodwa nje into engayithembisa abantu ukuthi umsebenzi ozayo usezingeni eliphezulu kakhulu. Ama-hit akhona siyakha siyayala sijabulisa abantu so nje kulula asisebenzeni bafowethu. Ngiyabonga indlela eningisupporta ngakhona cela uNkulunkulu eqhubeke enigcine eniphe nani indlela yokungisupporta iminyaka neminyaka njengoba ninjayele ukwenza kulezo zindlu zodaka ezidilekayo kodwa kusekhaya lapho kusho insizwa uGatsheni uthi ke namanje usapheka futhi into azi kahle ukuthi izonijabulisa izonikhulisa ngendlela eyisimanga. Danke kuqhawela kithi siyabonga ngesikhathi sakho. Ngiyathokoza. Siyabonga.